Siyanibingelela nonke bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi, oNkulunkulu munye, akekho omunye ngaphandle kwakhe. Ngizothanda ukubingelela bonke abantu abalalele njengamanje. Ngizovula ngomkhuleko. Asiguqe sonke bazalwane sikhuleke siyithobe. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyakubonga Baba. Sithi intando yakho mayenziwe empilweni zethu. Sisemhlabeni njengasezulwini. Sikunika udumo sonke thina esithi singcwele, sihambe ngezimiso zakho. Sonke thina esithi sibhabhadisiwe, sizelwe kabusha egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sihambe ngezimiso zakho nemiyalelo yakho Nkosi. Uphulukise yonke imoya ephambene nezwi lakho. Nalabo bakhethile babo baziyo ngecebo lakho abasadongoze bomnyameni. Izwi lakho lisebenze enhlizweni zabo uma beyithambisa Nkosi. Wena uhlale kubona ngoba uyabazi bonke abangabakho Baba. Izwi lakho ke malisebenze enhlizweni zabo. Baphulukise kuyo yonke imoya yezitha zabo. Eza ngamandla okudukisa nomphathi walomhlaba oyisitha sabo bonke abangcwele. Sithi Baba mayenziwe intando yakho. Amandla akho abonakale empilweni zethu. Siyakubonga Moya Ngcwele. Sithi thatha udumo namanje. Usipha amandla okuthethelela kubo bonke abasonayo. Njengoba nathi wasithethelela Nkosi. Waze wadela isihlalo sobukhosi wesihla wezemhlabeni wasifela thina. Ukuba silungiswe izwi lakho. Sibe ngcwele ngoba wena ungcwele Nkosi uJesu. Sihambe eqondeni nasekukusabeni wena. Gcwalisa ke Baba amandla akho othando empilweni zethu nasenhlizweni zethu. Sibeke wena ngaphezulu kwakho konke, sikusabe, sikwazi, sihambe ngokuqonda kolwazi lakho Nkosi uJesu. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu inkosi nomsindisi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngizocela kubo bonke abantu abalalela njengamanje ukuba bathathe amabhayibheli abo la ekhona ukuze sizoba nokuqonda sonke mase sifunda imibhalo. Angihambi ngedwa njenganjwayelo, ngihamba nomfowethu uZondi la. Nondaba. Amen. Sibingelele bazalwane egama eliphakeme lenkosi yethu uJesu Kristu ewumsindisi newumdali kwakho konke okukhona ngaphansi kwezulu nomhlaba nalo izulu nomhlaba. Amen. Sibonga umusa wakhe uNkulunkulu ngokubekezelwa nangokuhlakani bakhe nangokujula kwakhe ukuthi asinike lesikhathi kuze kufinyelele ekutheni thina besidukile sitholakale ngokuthi sithole iqiniso, sibe nokuqonda ukuthi uNkulunkulu ulindele ukuthi sibe njani phambi kwakhe, siziphathe kanjani, sihambe kanjani, sikhulume kanjani njengabantwana bakhe abakhethiwe abangcwele. Amen. Sibonga abaprofeti bakaNkulunkulu kuye uNkulunkulu, sibonge uNkulunkulu ngabapostoli bakhe, sibonge uMoya Ngcwele ngakho konke osenzele kona kuze kufike lesikhathi samanje. Amen. Bese sibingeleleke kubo bonke abantu abazonda iqiniso, izitha zikaNkulunkulu. Yes Lord. Nabantu abakholwayo abangagcwele abasashoda ngoMoya Ngcwele. Amen. Nabo bonke abantu abadukile abadinga ukuthi babuyisele endleleni. Sithi izwi lingukuphila, izwi liyindlela, izwi liyiqiniso, and ayikho indlela ngaphandle kwezwi. Yes Lord. uNkulunkulu akakhathalele ekuthenjwa umuntu ngoba yena uthembekile, uyazazi. Amen. Amen. Ithina esikenyameni esingathembekile ngokuba inhliziyo engumkhohlisi yenza abantu baduke. Amen. Bebeyazi indlela, abanye bengayazi indlela kade behambe kumnyameni. uNkulunkulu uyakwazi futhi ukuthi akwenze ukuthi babuyele endleleni labo okungabakhe, ngoba uthi izimvu zakhe ziyamazi uMalusi
and ziyalazi izwi lakhe and uzibiza ngamagama azo zisabele. Akadingi ukuthi aziqhube, uyazihola. Uhamba ngaphambili zimlandele. Umoya engcwele uyasihola. Awusiqhubi, asiqhutshwa umoya engcwele. Siholwa umoya oyingcwele. Amen. Umoya oyingcwele simele ukuthi siwembathe. Amen. Ngokuba yini siyakholwa. Amen. Okungabonwayo. Amen. Okwenza izinto ezibonakalayo. Yes, Lord. uNkulunkulu unamandla angeyuphazamiswa. Amen. Angeyujikwa. Angeyu nqotshwa. Amandla kaNkulunkulu makhulu kakhulu. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo simbongela kona ukuthi uyazikhazimulisa ngemisebenzi yakhe nangezwi lakhe elingabuyeli emuva lilambathe elingaweli phansi. Amen. Izwi elingamandla nakho konke esidingayo lingukudla komphefumulo. Amen. Lingamanzi yomphefumulo. Amen. Linkazimulo yomphefumulo. Amen. Ngokuba ithi incwadi eqaleni ulizwi wayekhona eqaleni. Yes, Lord. Konke kwavela ngaye. Konke kudalwe nguye. Amen. Intando yakhe iyenzeka la emhlabeni njengasezulwini. Yes, Lord. Akekho umuntu ongakuphulukisa esandleni sikaNkulunkulu noma ongakusindisa. Yes, Lord. Uma uNkulunkulu efuna ukukusindisa uzokusindisa regardless intambo zakho lezi ezigcwele amaqakala. Amen. Neziphandla eziqala esandleni ziyophuma ehlombe. Amen. Uzokwazi ukuthi akusule imicako legcwele ubuso. Yes, Lord. Akhiphe namabhonki labagcwele ikhanda. Yes, Lord. Ngezwi lakhe akugeze inhliziyo yakhe ibemsula. Akekho umuntu owazalela ukuthi agqoke izikhumba. Amen. Anuke phakathi kwabantu. Yes, Lord. Basathi ke unamadlozi nabantu abadala. Ubunuku nokuganga nokukhohlakala. Umoya omubi, umoya wamadimoni ohola abantu. Amen. Sithi siyawuphulukisa ngegama likaNkulunkulu negama likaJesu Kristu. Sithi yonke lo moya mayiphume kubantu beze ekholweni ngokweqiniso. Amen. Amen. Akekho umuntu okuthiwa akafaka isiphandle eBhayibhelini. Yes, Lord. Akekho umuntu okuthiwa akafaka intambo esinqeni eBhayibhelini. Akekho umuntu okuthiwa akahambe izinyanga ukuze ke ezobona umoya engcwele. No, umoya engcwele siwuthola ngezwi elikuKristu. Amen. Umuntu ongafuni ukulalela izwi likaKristu, lo muntu lowo umelwe ukuthi ayalwe okokuqala, okwesibili, okwesithathu. Uma ehlula lapho, hamba uyongifunela incwadi kaThithu. Kule ncwadi kaThithu uyongifunela lapha kuverse le khona elishoyo ngasegcineni lithi ke umuntu uma eseyaliwe kabili kathathu ningamhluphi, male mshiye ngoba yini akafuni ukuzwa. Amen. Amen. Incwadi kuThithu, Incwadi kaThithu isahluko sesithathu, isahluko sesithathu ivesi leshumi. ivesi leshumi. Umuntu onezifundiso ezidukisayo, Umuntu ofundisa into engekho ezwini likaNkulunkulu eselulekwe kanye nakabili, safike samtshela sathi ke uNkulunkulu uthi nazi indlela zakhe and indlela zakhe simelwe ukusambe ngazo ukuze sithole ukusindiswa. Simele ukukholwa izwi likaNkulunkulu ukuze sithole ukusindiswa. Akufanele sihlabe. Amen. Akufanele sihambe izinyanga. Yes, Lord. Akufanele sithwale. Amen. Siyakhuza kulo moya lowo. Akufanele siqamba amanga ukuze sibe mngcwele. uNkulunkulu ulungile, uqotho. So ufuna abantu abaqotho enhliziyweni. So umuntu ongafuni ukuzwa lamazwi ithini incwadi? Umuntu onezifundiso ezidukisayo, Uma unemfundiso engezona zikaNkulunkulu ziyadukisa. eselulekwe kanye nakabili, Safike sakutshela okokuqala Amen. nokwesibili, Amen. okwesithathu ithini? Male mshiye njengoba usukushiya isono. Asikho isidingo sokuthi uphikisane nomuntu oyisibula ongafuni ukwamukela izwi kaNkulunkulu, ongafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, ofuna ukwenza intando kayise uSathane. Yes, Lord. Male. Yes, Lord. Asikho isidingo sokuthi ke ufune ukulwa ngoba ngeke uze umlwele uNkulunkulu. uNkulunkulu uzilwela ngendlela yakhe ngesikhathi sakhe.
nangamandla akhe. Wena amandla akhe awayilutho kuNkulunkulu. Yes, Lord. So ungazikhathazi ngokuthi wena ufuna ukulela uNkulunkulu uhamba uphikisana nazo zonke izivula lezi uze uphikisane nabantu uzuvuza amathe ngenxa yobula. Amen. Wazi ukuthi onjalo. Wazi ukuthi umuntu onjalo udukile. Amen. Uyona uzahlulela yena. Umuntu ongafuni ukwenza izwi kaNkulunkulu uyona futhi Uphambukile, udukile. uyona uzahlulela yena. Futhi uyazahlulela yena ngokuba yisoni elazi iqiniso eyazi nendlela. You understand? Sikhuluma ngokukholwa. Ukuthi ukukholwa kwakho akungabi seyintweni eziphathekayo. Awungabi ukuthi ubona ukuthi unikelile esontweni wena ususisiwe. No, ubusisiwe ngoba uhamba ngemiyalelo. Hambe kwincwadi yamaroma, incwadi isahluko sesine. Lo ncwadi isahluko sesine uqala from verse 1. Khona sibakhombisa ukuthi kusho ukuthini ukukholwa. Awukholwa izinto eziphathekayo. Nangomthetho omdala uNkulunkulu wayeyizwi namanje uNkulunkulu sayizwi azange azashintshe. Ngesikhathi abantwana bakaIzwayeli bengaphansi kwesandla sikaMose, uNkulunkulu ebayala ukuthi abamkhonze, bamhlabele, babengahlabeli amadlozi, babehlabela izwi elalibatshela ukuthi yini kumele bayenze ukuze bakhombise ukukholwa kwabo kulo izwi ukuthi bayakholwa yilo, ngoba izwi lazi ngaphezulu kwakho konke. Ukuze bajabulise uNkulunkulu kwakumele benze intando yezwi, igama likalizwi, babehlabela lona. Babengahlabeli amadlozi namadimoni. Kodwa ke ngenxa yokuthi abantu abanye babefuna ukwenza intando yabo, baphuma baqala bakhonza izithombe, bakhonza imimoya engesiyo uNkulunkulu, bahlabela eminye imimoya. Njengoba namanje abantu behlabela abantu abangasekho, lokho eBhayibhelini akukho. uNkulunkulu kuphela okhona batho ngeke simbone. Amen. Kwahlatshelwa izwi lakhe elaliphumile ngoba igama laNkulunkulu liyizwi. uNkulunkulu ngumoya, umoya engcwele. Amen. So uAbrahama, Amen. wathola umyalelo. Yes, Lord. But before yena imfundiso kaNkulunkulu ayisikhona. Amen. Kodwa ngokuthembeka kwakhe nangokuzithoba kwakhe wathobeka, wafuna ukufunda izindlela zomdali odale yonke into. Sonke sifanele ukukhonza uNkulunkulu odale yonke into, hayi ngendlela yokuqonda kwami, no, ngendlela izwi elifuna ngayo. Uma izwi phambilini lalithi ke asihlabe, sihlabele lona, kwangahlabi mina phese, kwakuhlaba lo muntu okhonjiwe ukuthi nangu umuntu ozonhlabela, nangu umuntu ozonenzela lonto. Uma mina sengihlaba ngaphandle kwaloya muntu, mina sengizenzele wami, uNkulunkulu akakufundi lokho. Amen. Ngoba uyena ozofika kubafundisi bamaLevi athi ke Moses khuluma nabafundisi bamaLevi noAaron ubatshela ukuthi ngifuna nihlabele isizathu esifika kanje nekanje. Amen. So uma sikhonjiwe leso insuku njengeinsuku zePhasika, Yes, Lord. njengeinsuku zeJubilee nosuku lezidlo, Amen. zikhonjiwe, uNkulunkulu uyazazi zikhonjiwe ngesikhathi esithize. Yes, Lord. So uma lezo sikhathi zibekiwe, zonke lezo zinto zenziwa abantu ababekiwe, abahlabela isizwe. Asihlabeli umuntu emndenini, sihlabela uNkulunkulu nezwi lakhe alikhiphile, not mina. Yayizwa loo nto leyo. So uma ke ufuna ukunene, yes, Lord. siphi Incwadi ivangeli ngokukaLuka. incwadi ivangeli ngokaLuka Isahluko sokuqala verse 8. Yes sir. Kwathi ke esayenza inkonzo yobupristi phambi kukaNkulunkulu, uZakhariya lo, njengokuhlelwa kwesikhathi sesigaba sakuyo. imake kwenziwa nini? Kwathi ke Wathi esayenza inkonzo wenza inkonzo yobupristi, umpristi wenza inkonzo yobupristi phambi kukaNkulunkulu, hayi phambi kwamadlozi, hayi phambi kwesangoma, phambi kukaNkulunkulu. Yonke into ikhomba kubani? kuNkulunkulu. njengokuhlela. Manje ke futhi lelo gama lithi njengokuba kuhleliwe. Yonke into eyenziwayo ihleliwe. uNkulunkulu obanikile izikhathi nezimo ezikhonjiwe uyena ngokuhlela kwakhe, hayi ngokuhlela kwamhleli. Njengokuhlelwa kwesikhathi, ngokuhlelwa kwesikhathi loso senzo ekumele senziwe ngaso, loso senzo ekufanele senziwe ngaso
yileso sikhathi esibekiwe esihleliwe sesigaba sakubo isigaba sakubo umpristi lo wenza lo msebenzi ngokomthetho wobupristi yezo lonto le akayenzanga lento ngokuthanda kwakhe amen akayenzanga lento ngokuhlakanipha kwakhe kwaba nguye owabelwa ukungena ethempelini lenkosi uyena kuphela owayebekelwe ukuthi angene kuphi ethempelini lenkosi azoshisa impepho lo mpepho ayishiselwe madlozi uNkulunkulu okumyelela ukuthi kufanele kushiswe impepho unabantu abakhombile akuvele nje kuvuke umnomzane womuzi athi uyahlaba uhlelo lamadlozi akubo isixuku sonke sabantu isixuku sabantu bonke sabantu kusho ukuthi abantu laba abangaphansi kwalelo bandla isixuku sonke sabantu sasikhuleka ngaphandle yezwi indaba ethini abantu bakhuleka uNkulunkulu lo muntu okhonjiwe umpriest yena wenza imisebenzi awukhonjelwe nobekelwe ngaphakathi kuphi e-altare lapho khona emele ashisa khona impepho enze ngendlela ngalendlela ekubekwe ngayo nabayelelwe ngayo ukuthi benze intando kaNkulunkulu isixuku sonke sabantu sasikhuleka ngaphandle ngesikhathi sempepho akushiwonke-ke ukuthi-ke abantu bakazondi babe ngaphandle akushiwonke ukuthi abantu bakaZulu babe ngaphandle kuthiwa isixuku sonke khona abantu bonke bemndeni ehlukahlukene bekhonza uNkulunkulu ngentando yakhe ngokwe-Old Testament nge-New Testament sesinesivumelwano esisha sokukholwa ngaphandle kokuthi senze imisebenzi yokuhlaba sesiyakholwa ngokuzwa izwi hambe kwincwadi yaseRoma uzongena kuyona leyo sibatshela ukuba ukukholwa kufika ngezwi incwadi yamaRoma chapter 10 verse 16 haleluya incwadi kwabaseRoma isahluko seshumi iverse 16 yebo kodwa abalilalelanga bonke ivangeli bonke abafuni ukulalela ivangeli ayizwi indaba ithini bonke abafuni ukuzwa ivangeli baphikisana nemiyalelo kaNkulunkulu kodwa abalilalelanga bonke ivangeli ngokuba uIsaya uthi ngokuba uIsaya uyachaza ukuthi yindaba engafuni ukulalela Nkosi kubani owakholwa ngesikuzwileyo na lokho abaprofeti abakuzwa basidlulisela khona obani abakuzwa amen obani abakuzwa Nkosi kubani owakholwa ngesikuzwileyo na wena uyakholwa yini izwi noma ukholwa imisebenzi yakho yokungcola ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa ukukholwa kuvela ngani ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa ukukholwa akusafakwa manje akusafiki ngokuhlaba akusenziwa ukuthi kumele uhlabe noma unqunywe ijwabu so ukukholwa ngani ukukholwa kuvela ngokuzwa uzwani ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu kuvela ngani kuvela ngezwi likaKristu ukukholwa kuvela ngezwi likaKristu ukukholwa kuvela ngezwi likaKristu kuphela so awunakumixa ukuthi wena uzothi uyakholwa ugqoka izibhathu esontweni uphinde futhi ubuye uhlabe kini uhlabela amadlozi ufake iphandla ekubeni uyakholwa libe lithini izwi ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa ukukholwa kuvela ngezwi likaKristu ukukholwa kuvela ngokuzwa izwi likaKristu haleluya kuvela ngezwi likaKristu izwi khuluma ngezwi sishumayela izwi likaKristu elikabani likaKristu asishumayela izwi kaShembe asishumayela izwi lama-Roman Catholic asishumayela izwi lama-Baptist sishumayela izwi likaKristu ngoba sikebandleni sikemzimbeni kaKristu siyakholwa izwi asikholelwa amagama amabandla asibandi indaba yokuthi-ke mina ngisonda kuphi nisonda kuphi no mina ngisemzimbeni kaKristu wena le bandla kulona noma le nkolo yakho kuyona uma ingatholakali eBhayibhelini igama layo phuma kuyona ngoba oqala nje sebeqamba amanga bazibambela ibandla labo engekho eBhayibhelini okwesibili ababhabhadisi egameni likaJesu Kristu okwesithathu baphula yonke imithetho kaNkulunkulu ebhalwe phansi eBhayibhelini kunezinto abangafuni ukufundisa ngazo ngokuba yini bafundisela inzuzo embi yes lord abafundiseli ukuthi baqondise abantu endleleni zabo abafundiseli ukuthi abantu bazi iqiniso loNkulunkulu babuyele endleleni zokukhanya no abafundiseli ukuthi abantu babeqotho basindiswe ezimweni nasekoneni abakwenzi lokho no
Basenzela bona intando yabo, bafundisa ngezikanuko zabo. Yes, Lord. Eziholela ekudukisweni ngemfundiso zamadimoni. Yes, Lord. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Thina sikholwa yini? Ngokuzwa. Sikholwa ngokuzwa ini? Ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Alikho igama ngaphansi kwezulu nomhlaba ongasindiswa ngalo noma ungakholelwa kulona ngaphandle kwegama likabani? LikaKristu. You understand? Amen. Wela ngale incwadi yaseRoma chapter 4. Amen. Sikhuluma ngokukholwa. Amen. Ngabe wena ukukholwa kwakho kusezwini noma kusezintweni eziphathekayo. Uze uNkulunkulu uzothola umsebenzi, wathola ne-raise emsebenzini ukuthi uholela kakhulu. Mase uyakhohlwa ukuthi umbonge uNkulunkulu. Ngoba yini ke? Konke okwenzayo ukwenzela wena ukukholwa kwakho ukuzuza. Phela inzuzo. Ukukholwa kwakho kuyinzuzo. Awukholelwa wena ekutheni ke kufanele udumise uNkulunkulu, umbonge ngakho konke. Unomsebenzi, awunawo umsebenzi, umbongele ekutheni uyazazi indlela zakhe ezilungile. Ngokuba yini unokumesaba uNkulunkulu uyayigcina imiyalelo yakhe. Nizoyazi kanjani yonke le nto le uma abafundisi benu bengafundisi ngeqiniso. Benitshela ukuthi right ukuthi nihlale ezonweni, niqhubeke nibe izoni. Benganivula ukuqonda. Benganifundisi umesaba uNkulunkulu. Ngoba nabo bayizoni, basindwa izono, sebetholisa nani izono. Phezu kwalezono zenu enizithwele. Yingakho uJesu Kristu ke nina nizofela ezonweni zenu. Ngoba nifuna ukukholwa yizwi, anifuna ukukholwa iqiniso. Ninenkani, ninolalo, ninenzondo. Ningama ukukhonza izinto ezidaliweyo kulomdali, odale yonke into emhlabeni nenkazimulo yakhe. Nikhonza izinto eziphathekayo. Nikhonza izithombe, nikhonza izilwane, nikhonza abantu, nikhonza imali, nikhonza impahla zokugqoka, nikhonza amanga. Amen. Nikhonza utshwala. Amen. Nikhonza ubufebe. Nikhonza yonke into le engasile. Amen. Kodwa uNkulunkulu uthi abantwana bakhe kufanele babe ngcwele. Yes. Yebo ngigqoka ivathu niyahlala enyuka niphathe amabhayibheli niyacula nize nijuluke nithelane ngamathe nishayane ngezithembu nishane ngeenduku nizungeze izinsika nenze yonke ukukhohlakala lokho kodwa manje ubulungiswa abukho kunina. Amen. Abukho ubulungiswa ukuba qotho. Yes. Uyakuqamba amanga, uyakufeba. Amen. Uyakubulala abantu, uyakuphinga. Amen. Uyakujaka utshwala. Ube qotho, ube neqiniso, ube msulwa kunembeza wakho ngoba isincwadi kwincwadi kaMathewu isahluko sesi-5 verse 8 babusisiwe abamsulwa enhliziyweni ngoba bayambona uNkulunkulu. Uzombona kanjani uNkulunkulu ngekho msulwa enhliziyweni yakho? Na, hallelujah, glory to God. Uzombona kanjani uNkulunkulu? Amen. Uzombona kanjani uNkulunkulu usahlabela amadlozi ukwenza izithombe na? Ebese uNkulunkulu akayifuni lo nto leyo. Isinengiso. Amanyala. Yes, Lord. Amanyala. Yes, Lord. Uzombona kanjani uNkulunkulu wena usalala nomunye umfana? Amen. Ube umfana noma wesifazane noma nomunye wesifazane. Amen. Uzombona kanjani uNkulunkulu? Umsulwa kanjani enhlizweni yakho? Uthi uyakholwa. Uthi uNkulunkulu uyakuzwa regardless ngoba ubusisile ngomsebenzi nemali. No. Amen. uNkulunkulu unomusa, angithi ayizwa lento leyo. So unomusa wakhe mkhulu kakhulu ngeke uzuvimbe. Kodwa lokho ukuthi wena uyisoni, lokho mekushintsha ukuthi ngeke uzokufaka esifogweni. Uzongena esifogweni regardless ukuthi ukunikile umsebenzi. Incwadi kwabaseRoma isahluko 3. Incwadi kwabaseRoma isahluko 3 verse 10. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo. Kubhaliwe encwadini ithi akekho olungileyo, akakho noyedwa, akukho noyedwa, akakho oqondayo. Kubona bonke laba bahamba lamabandla akekho oqondayo, kodwa bayavuka njalo ngomgqibelo, bahamba amaphasika, ba celebrate izinto ezinga-celebrate, bahamba o-Christmas, bahamba ama-fellowship, benza yonke into, bavakashelana emasontweni abangcolile. Akakho ofuna uNkulunkulu. Kodwa akekho ofuna uNkulunkulu, njabulela ukuthi ba-opposite badla amakhekhe nama-scones. Bonke baphambukile. Bazenzela umathanda, njengoba ngitshela ngizibalile zonke izinto abazenzayo ezokungcola. Phakathi ebandleni bathi bayakholwa. Nabafundisi babo bangcolile. Baphenduke imvuqa yonkana. Baphenduke ini? Imvuqa. Niphenduke imvuqa. Lisho iBhayibheli lithi niphenduke imvuqa, aninamsebenzi. Amen. Aninamsebenzi. Baphenduke imvuqa bonkana. Ngingathi ke nifana nomuntu olele esibhedlela
obekade sebenza waphuma noma umuntu osebenzayo adakwe alahlekele umsebenzi avuke ekseni kuze kuyoshona ilanga ebuka ilanga nje ngoba yini akanamsebenzi unikiwe ithuba wadlala ngalo so manje awusanamsebenzi useless ngoba yini izwi lenkosi aliphili kuwena elikwenza uphile elingumsebenzi efuna ngabe liyakusebenza uyalibalekela uyalichitha ingakho ungenamsebenzi awunamsebenzi useless nalesonto lakho lihambayo nalomfundisi wakho omaphambi kwakho abhizi aqambela amanga ekhuluma ngazi ukuthi konke ayaziyo kanti akazi lutho akakho owenza okuhle akekho noyedwa ngoba yini akakho noyedwa uzoyenza kanjani into enhle uma umfundisi wakho engafundisi ngento enhle ebandleni lakhe ke umphimbo wabo uyiliba elivulekileyo imlomo yenu namaphimbo umfundisi nalowo umfundisi umlomo wakhe uyithuna yonke into ekhulumayo ungcoba labantu laba ngalezi ndlela ekhulumayo engekho eBhayibhelini ngezilimi zabo bayakhohlisa yonke into abeyishoyo bakhuluma nalezi limi abazikhulumayo engathi banomoya ongcwele plus nolimi lwabo abakhulumayo bekhuluma kubantu babashumayeza nabantu abasonta kulelo bandla uma sebephuma kulelo bandla lelo nabo bayafana nabafundisi ngoba yini ke benza into efanayo into ephuma emlomeni wabo amanga ngoba bafundiswa amanga baphile emangeni isihlungu sezinyonka siphansi kwezindebe zabo ukungcola upoison ophuma emlomeni wabo bayaqhathana emabandleni bayazondana emabandleni bayahlebana emabandleni bakhuluma zonke izinto ezokungcola ebandleni kukuphi umesaba uNkulunkulu lapho uma uzokwenza izinto ezinjengalezi uyazazi wena mama uyasonta kodwa uyathakatha uyazazi wena baba ukuthi uthi umfundisi umbishop kodwa unabafazi ababili wadivorce washada nomunye umfazi wakhe esaphila usikhohlakali awukumele ukuba kulo position ngoba yini wena ke awenzi intando kaNkulunkulu awukho qotho wonakele ingane zakho ziyijabane ziyaphuza utshwala ziyafeba ngapha ke unkosikazi wakho nawe uyaphinga nawe udaka utshwala naye futhi ugoma amabhluwe nento zokufakela nama makeup ukuzipenda ukuze ufaka nezimbo zokufakela akuyena umama ofuna ngabe lo ungcwele noma abaholi bandla nomkhwenyana wakhe ayikho lonto leyo ayikho nikhohlakali nina hambe incwadi yaseRoma siqhubeke yona haleluya amen haleluya chapter 4 incwadi kwabaseRoma isahluko sesine incwadi kwabaseRoma isahluko sesine ivesi lokuqala ngakho ke siyakuthi uzuzeni uAbraham nango uAbraham baba wethu sonke thina esikholwayo angikhulumi ngokwenyama ngikhuluma ngokukholwa Abraham uyikholwa elikavile lihamba phambili owaziwa nangomngane kaNkulunkulu ngokukholwa kwakhe kwaba sezingeni eliphakeme kakhulu ukuthi waze wafuna ukunikela nangendodana yakhe ngesikhathi uNkulunkulu emhlola ukuthi ke umkhonze kangakanani ngesikhathi uSathane efika kuNkulunkulu ezama ke ufuna ukusola uAbraham ethi ke uAbraham ke yes Lord uyakholwa kodwa ngeke azanikele ngendodana yakhe uNkulunkulu wamtesta Abraham wathatha uIsaac wamusa entabeni thebe ezonikela ngayo ezomhlaba njengemvu akumele ihlatshwe abe isihlabelo wamkhuza uNkulunkulu wathi ngiyakukholwa wathi ngiyakuthanda ukukholwa kwakho kuyiqiniso kwabalelo kanjalo ukukholwa kwakhe ngokuba uAbraham wathe kubo ubaba wakhe uTera wayekhonza izithombe ngaphansi kwenkosi uNimrod emva kwalokho kwafika izwi lathi uAbraham akaphume emndenini wakhe ahamba endaweni uNkulunkulu azomusa kuyona wahamba ngaphandle kongabaza wakholwa izwi yes Lord elifika kuyena limtshela ukuthi akaphume sikhuluma ngokukholwa yes Lord so uAbraham ukukholwa kwakhe kubalelwe njengento ebalekile nephezulu kakhulu kusezingeni elikhulu kakhulu ukukholwa kaAbraham amen ngezindaba amen awuqhubeke kancane ke incwadi ngakho ke siyakuthi uzuzeni uAbraham ukhokho wethu inyama na uzuzeni ngokwenyama na amen akazuzanga lutho amen ngokwenyama kodwa ngokukholwa wazuza ukuphila okuphakade nesithembiso esitholile enkosini ukuthi uNkulunkulu wathi ke uzomandisela isizwe sakhe soba siningi sibe njengesihlaba zolwandle wengakhulumi ngesizwe sakaIsrael kuphela wekhuluma ngesizwe sabantu abakholwayo amen ngokuba bonke abaphilayo
abalungileyo baphila ngokukholwa. U-Abraham wayindoda elungile eqotho, wephila ngokukholwa. Lokho kubalelwa kuyena. Incwadi uGenesis isahluko 15. Incwadi kaGenesis isahluko 15 verse 1. verse 1. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova. Emva kwalokho kwafika ini? Izwi likaJehova kuAbraham. Yes sir. Ngombono lafika izwi likaJehova kuAbraham ngombono lithi ungesabi. Lithini? Ungesabi. uNkulunkulu abakholwa kuyena akufanele basabe. Ungesabi uAbraham ngiyisihlangu sakho. Uyini? Ngiyisihlangu sakho. Ngisho mina abantu abakholwa uNkulunkulu akufanele basabe ngoba yini? Ngiyisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Yezwi indaba. Amen. Umvuzo wokukholwa mkhulu kakhulu kunongakholwa. Ukuphila enyameni uzuze lemhlabeni kodwa ukufa kwakho kube yizeleze. Ufisa kwenja noma thi ufe unemali unayo kodwa ufisa kwenja kwesifuna ngoba yini ke ufe ungayazi indlela. Yes Lord. Ayikho into ebaluleke nje ukwazi indlela owafika ngayo nendlela ozohamba ngayo. Amen. Ubuyela lo wavela khona. Amen. Yona into ebalulekile leyo esibekela ukuyazi. So ithini incwadi? Incwadi kwabaseRoma isahluko sesine. Yes sir. Iverse lesibili. Yes sir. Ngokuba uAbraham walungisiswa ngemisebenzi unakho uzibonga kodwa phambi kukaNkulunkulu cha. Unokuzibonga yena ngemisebenzi ayenza ngoba wakholwa ngithi. Kodwa kuphanga uNkulunkulu nangokwenyama akanako ukuzibonga. Amen. Akanako ukuzibonga. Amen. Ngoba ubonga ukuphila okuNkulunkulu nokukholwa kwakhe okwamsindisa. Yes. Ngoba uAbraham usendaweni efanele. uAbraham usendaweni efanele. Amen. Ngokuba incwadi kaLuka lekhona khona uLazarus esefile waphetha obani ngambeka esifubeni Abraham. You understand? Hallelujah. You understand? Amen. Khala indoda esikhwili isithi ke kuyashisa lekhona njengoba kushisa lekhona icala nje bayilethele amanzi bathumele uLazarus. Yes Lord. Wathi uAbraham kuyona wena ngesikhathi uphila emhlabeni ubudla kamnandi uphila kamnandi uvuzile. Hallelujah. Uvuzile emhlabeni wathola yonke into kodwa why useless lokho ngoba uzange ukuzukwenza ngokuhlakanipha uLazarus ubumnika izinsalelo zokudla kwakho ehlala ngasesangweni. Amen. Manje njengoba yena esefile uLazarus uthola umusa uphambi ukeduze nabantu abakholwayo. Amen. Amen. So ukubusa kwakho emhlabeni kuyizeleze uma ubusa kodwa manje ukuthando nenhliziyo nomusa ongenakho. Yes Lord. Amen. Ku-useless. Yes Lord. Yezwi indaba. Amen. Babusisiwe abampofu emoyeni. Babusisiwe abahluphekele umoya. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Uma uhluphekele umoya nolwazi namandla kaNkulunkulu nenkazimulo yakhe ubusisiwe. Amen. Ngokuba umbuso wakho wani? Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Akekho umuntu abusisiwe othanda imali kuphela. Uma uthanda imali kakhulu usuyayithandaza uyayikhonza. Hallelujah. Kodwa uma uthanda umoya engcwele konke umoya engcwele uthi kuyona kuyakunezezelwa. Ngokuba Mateyu isahluko 5 verse 5. Verse 5. Amen. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Ababusisiwe abamnene ngoba bayokudla ifa ubona kuthiwa umhlaba uzobhubha. Nakho konke phakathi. Bese kuba khona iJerusalem elisha elalabo abakhethiweyo abayokuphila ngona phakathi. Ukuphila kwakho ngona phakathi ngeke usaphila enyameni usuzophila kwinkazimulo. Kazimulo umzimba lo ukhazimulisiwe njengoba Jesu Kristu. Amen. Verse 4. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Uma ukhala kubani? kuJehova. Khala kuJehova. Amen. Mawukhala ukhala kuJehova ukhalela ukuphila nokuthokoziswa komoya wakho ufitwe. Ngisho ngathi izwi lingukudla komoya. Amen. Izwi lingakamanzi okuphuzwa komoya. Yes Lord. Yezwi indaba. Amen. uJesu Kristu abomina beze kumina bazophuza. Amen. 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 Ukuphila phakathi. Amen. Sithola ukuphila ngezwi. Amen. Awuqhubeke nalencwadi. Incwadi kwabaseRoma isahluko 4 verse 3. Yes sir. Ngokuba umbhalo uthini na? Umbhalo uthini? Ngokuba umbhalo uthini na? Ngokuba umbhalo uthini na?
uthi kepha uAbraham wakholwa nguNkulunkulu. Ngithe mina sikhuluma ngani ngokukholwa. Amen. uAbraham wakholwa nguNkulunkulu emva kokuthi sebemtshelile ngezwi kwincwadi kaGenesis chapter 15 lekhona bese kuyena ke hamba la Abraham. Amen. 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 Umvuzo wakho uzoba mkhulu ungasabi mina ngisihlangu sakho. Yes Lord. Wathini uAbraham la ithi incwadi wenza njani? Ngokuba umbhalo uthini na? Uthi kepha uAbraham wakholwa nguNkulunkulu. Abraham wakholwa nguNkulunkulu. Wena ukholelwa kuphi na? Emanini noma kumadlozi? Amen. Ukholelwa kuphi na? Hallelujah. Kukuphi ukukholwa kwakho? Uma ukholwa uNkulunkulu uzozwa izwi likaNkulunkulu kuphela. Amen. Ilona ezokhola izwi kuphela. Akukho okunye ozokhola. Amen. Kwabalelwa ukuthi kungukulunga. Yena ukukholwa kwakhe nokukholwa kwakho wena uthi uyakholwa ngokweqiniso kubalelwa ngokuthiwa ukulunga. Yes Lord. Ukukholwa kwakho ngokweqiniso nangokuzinikela umphefumulo wakho nempilo yakho nenhliziyo yakho nomzimba wakho unikele kumoya engcwele. Lokho kubalelwa njengokulunga njengoba noAbraham wakholwa yizwi. Kwabalelwa kuyena njengokulunga. Amen. Awukholwa ngomlomo. Amen. Awukholwa ngoba nakhonto izuzayo ephasekayo. No. Amen. Ukholwa ngoba uyazi ukuthi ukuphila kwakho kuphakade uma ulandela izwi. Yes Lord. Do you understand? Amen. Hallelujah. Yes sir. Kepha kosebenzayo umvuzo awubalelwa ngokumusa kodwa ngokwemfanelo. Yabona nokusebenza. Amen. Khona ukusebenza ukuthi ke uyakholwa. Yes Lord. Usebenze ukuthi uzoshiya zonke izinto zomhlaba ulandele izwi ukholwe yizwi. Yes Lord. Lokho kusebenza kamoya. Bese kuzoba khona ukusebenza. Amen. Ukuthi wena ufuna ukuhlaba noma wena ufuna ukuthwala. Amen. Lokho akunamvuzo kuNkulunkulu ngoba okwenzuzo yakho embi nokwenyama. Lokho akunamvuzo. Kodwa lo msebenzi wokukholwa ngokuthi ushiye ukufele, ushiye ukudakwa. Yes Lord. Uye uqamba amanga kumsebenzi lokho akuyona ukudlala ngoba ke kufanele uzwayeze ukuthi wenze izinto ezobulungiswa. Kumsebenzi kumele upractice zonke izinsuku. Ukucabanga ngoNkulunkulu, ufunde izwi lakhe, uphile ngalo. Umsebenzi lowo onikiwe. Amen. Ngokuba uNkulunkulu khona ukulunga kuphela. Amen. Ubulungiswa uNkulunkulu anabo. Amen. Hallelujah. Ayikho into esifuna uNkulunkulu ngaphandle kokulungiswa bakhe nokuthi sibe qotho njengaye. Yes Lord. Bese sengiyizwa legama elithi ubungcwele. Ubungcwele kusho ukuthi uqotho. Awukwazi ukuba qotho emehlweni akho. Ngokuthi wena uthi hayi mina angibulali mina ngaze ngibulale umuntu. Yebo wazi ubulale umuntu kodwa manje ngiyaqamba. Amen. Amanga waqamba ngefoni, waqamba nge-email. Amen. Waqamba ku-WhatsApp. Yes Lord. Yes Lord. Waqamba na ku-Instagram. Uphoste eduze kwemoto engathi yakho. Yes Lord. Kanti akuyona yakho uyafisa. Yes Lord. IBhayibheli ungafisi. Yes Lord. Amanga awufunakali. So uma ukholwa ngemisebenzi ibonakala ngemisebenzi yakho oyenzayo ukuthi uyakholwa. Kepha kosebenzayo umvuzo awubalelwa ngokomusa kodwa ngokwemfanelo. Ngokufanele umusa ukuthi ke ukholiwe uqala lo umusa unikiwe ukuthi ukholwe. Okwesibili ke manje imfanelo zakho ozenzayo onikelelwa ngazo umkomelo wakho ukholwa imisebenzi yakho oyenzayo. Amen. Amen. Phuma esonweni kumsebenzi uphuma esonweni ukuphila ngomngcwele umsebenzi akudlalwa. Ngoba usathane akaphumuli usathane uyaqhubeka kulinge akunusele ngezinto zenyama nangamaphupho angcolile. Umuntu oweak enyameni uma enephupho ushela kuloko ofuna yenze ngempela. Angathandazi kuNkulunkulu ukuthi ke uNkulunkulu ngikhombisa ukuthi ngabe lephupho lisho ukuthini ngilinde. Yes Lord. Ngibophe ibhande. Yes Lord. Ngizile ukudla. Amen. Amen. Ngikhuleke. Amen.
ukuze uNkulunkulu azibonakalise ngoba uNkulunkulu uhlala azophendula kuyo yonke into efunayo uyakwazi uNkulunkulu ukuthi akuzwe uphendule Yes, Lord. ungaba manje noma ngaba kusasa noma ngaba later kodwa uNkulunkulu uzophendula uzwile yonke into ekhulumayo uyayizwa kwazi imidlizo yakho ucabanga Yes, Lord. so manje uNkulunkulu ke ngeke uzumlimithe uthi ke wena uNkulunkulu akayizwa umthandazo yami usho wena uthandaza uNkulunkulu Amen. Amen. awuthandazi uNkulunkulu Amen. uma uthandaza ngokuqonda Yes, God. uNkulunkulu uyakuzwa uyakuphendula Amen. kodwa uma uzofuna izinto ezingasile kuNkulunkulu ufuna imali kuyena Hallelujah. akanandaba nalonto uNkulunkulu Hallelujah. imali ngeke izikufake ezulwini ngisho ngabe kuthiwa uthi ufuna imali kodwa uzokwakha ibandla imali ngeke izikufake ezulwini Amen. ubulungiswa Yes, Lord. ukubaqotho ubungcwele Yes, Lord. obukufaka ezulwini Yes, Lord. yes sir Incwadi kwabaseRoma incwadi kwabaseRoma isahluko 11 yes sir verse 6. yes sir Kepha uma kuya ngomusa uma kuye ngomusa akusayi ngemisebenzi. akusayi ngemisebenzi usho ukuthi ke manje bonke lokho obukwenza before uhlaba noma lokho kwenziwa nge-Old Testament kwakuthiwa kuyahlatshwa Amen. nakuthiwa ke akusikwa amajwabu Amen. lokho akusabalelwa ngoba yini Kepha uma kuya ngomusa akusayi ngemisebenzi. Uma kungenjalo umusa awuseyiwo umusa. yayizwa lonto Amen. so Amen. manje imisebenzi Amen. ukukholwa Yes, ukukholwa ushizo nozakho Yes, yonke into oyenzayo ephambene nento ebhalwe phansi Yes. awusayenzi Yes, Lord. Yes, Lord. hayi ukuthi hayi mina ngumjuda fanele ngisike ijwabu no sekuthiwa manje ke usika ijwabu lenhliziyo Yes, Lord. Amen. sika ijwabu lenhliziyo Amen. Amen. ngokuba yini manje sowutheniwe inhliziyo sowunqunywe ijwabu wenhliziyo ngokukholwa kwakho wakhipha zonke izinto ezingafanele washiya lokhu okuyimfundiso kaNkulunkulu Akusayi ngemisebenzi. akusahambi ngemsebenzi Uma kungenjalo umusa awuseyiwo umusa. so uma kukuthi mina futhi manje mengifuna ukukholwa mina ngithi ngiyakuKristu ufuna ngifake labaJuda ngisike ijwabu no Khona kanje. fanele ngikholwe ngokwenhliziyo Amen. ngenze imisebenzi yokukholwa ebhalwe phansi ezobalelwa kimi njengokulunga nangokuqonda Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko 4 verse 4. yes sir Kepha kosebenzayo umvuzo awubalelwa ngokomsebenzi Yebo. kodwa ngokwemfanelo. Kepha uholela ngendlela efanele uholelwa ngemisebenzi yakho oyenzile efanele uma usebenza bese wena uyantshontsha noma ufike late Amen. iyaphula imali yakho ungasalika imali ephelele uma ke ukuthi wena lokho emsebenzini ngaphandle kokuthi wena ubike noma ufike nencwadi kadokotela hallelujah. Hallelujah. awuholelwa udinga soxoxwa emsebenzini Amen. Amen. ezindaba Amen. so konke okwenzakalayo funeka sikwenze ngokomthetho nangendlela ekubhalwe ngayo phansi ukuze sikonyeliswe ngendlela efanele ekubhalwe ngayo phansi ekuyiyona yokwenza sikwazi ukuzuza Amen. ngokukholwa Amen. ukukholwa Amen. izwi Amen. Nabo ubufakazi. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 20 verse 14. incwadi kaMathewu isahluko 20 verse 14. yes sir Thatha okwakho uhambe. Kepha ngiyathanda ukunika lowo kugcina njengawe. Amen. uma bonke abantu esebenza Amen. benza umsebenzi ofanayo Amen. ukuthi mina ngokuthi ngikholwe late sengina 50 years omunye ukholwe na 20 years Amen. umkomelo uyafana Yes, Lord. uma sesifile Yes, Lord. umkomelo uyafana siphosa kamoya ingcwele siyalingana Amen. akekho uzothi hayi wena ngoba ukholwe usumdala no noma ufike late emsebenzini njengoba uqale late ukusebenza Thatha okwakho uhambe. thatha lokho omnikiwe uhambe Kepha ngiyathanda ukukunika lowo kugcina njengawe. yabona uma wona awuthola okufanayo nomuntu owenza kahle Yes, Lord. kodwa uma mina ngikholwa manje Yes, Lord. and ufika ikhehla ena100 years nalo lifike likholwa Amen. mina umkomelo wami uyefana nalela khehla ukuthi ngifike eqali noma lona ikhehla lifike eqali umkomelo wethu uyefana ngoba senze yini umsebenzi ofanayo senze umsebenzi ofanayo sike emsebenzini owodwa senza i-task eyodwa yokusindiswa Amen. sisindisiwe sahamba ngendlela efanele
sagcina yonke imiyalelo kaNkulunkulu njengoba saguquka ezonweni zethu. So umkomelo nomqhele lengubo azoyigqoka emhlophe nami ngizoyigqoka nomqhele sizonikwa. Amen. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko 4 verse 5. Yes sir. Kepha ongasebenziyo, Kepha lo ongafuni ukwenza izinto ezifanele, kodwa ekholwa nguye, kepha ekholwa olungisisa, ongamesabi, olungisisa ongamesabi uNkulunkulu ophinde futhi. Kepha ongasebenziyo, Lo ongafuni ukusebenza enze imisebenzi yokulunga, kodwa ekholwa nguye olungisisa, ongamesabi uNkulunkulu. yezindaba Ukukholwa kwakhe kubalelwa yena ukuthi kungukulunga. ophinde futhi. Kepha ongasebenziyo, kodwa ekholwa nguye olungisisa, ongamesabi uNkulunkulu. Yabona okholwayo, glory to God. Ukholwa kwakho awusalisiki ijwaba ngithi, awusahlabela amadlozi. Ukholwa yilo olungisisa njengoba wena ungamesabi uNkulunkulu, ukuthi wenza izinto eziphambene noma ukhuluma against imfundiso kaNkulunkulu, uyenza ihlaya. Kodwa ke waqala wakholwa. Ngokulungisisa kwakho lokho kuyabaleka kuwena. Ekholwa nguye olungisisa, ongamesabi uNkulunkulu. Uyalungisiswa, uyakholwa kulokho kokulungisiswa kwakho. Awukholwa yimina, ukholwa yizwi. Ukuphenduka kwakho, Hallelujah, kuyabalelwa. hallelujah, Ngokuba usuyeyile uphuza utshwala, wayeka ukuhlabela amadlozi, wayeka ukusika ijwabu, awulisiki ijwabu ukuze usindiswe. kubalelwa yena ukuthi kungukulunga. Kubaleliwe lokho kwena ukuthi kungukulunga ukukholwa kwakho. Yes Lord. Ukukholwa not ukuthi ke uzokholwa bese kuthiwa ke uzohlaba. Hallelujah. Uzokholwa uwenze intando kaNkulunkulu. Awukholwa futhi ngomlomo. Ukholwa ngani? Ngenhliziyo. Inhliziyo yakhe iyaphenduka. Uzibona ukuthi uyisoni. Awuhambi ngendlela kaNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Lokho kwena bazalwane njengayo Abraham. Amen. Abraham akenza ngalutho ukuze akholwe, kodwa walalele izwi. Lokho kwelizwi lalimnika kona, wenza isivumelwano uNkulunkulu wenza isivumelwano naye, wathi ke nayi indlela engizokwenza isivumelwano nawe ngayo. Amen. Wonke amadodana akho ezozalwa emva kwesonto noma emva kwensuku eziwu-8 uzoyinqima ijwabu. Amen. Ngalokho-ke ukukholwa kuvelwa ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ukukholwa kuvela ngokuzwa. Amen. Ngokuzwa izwi likaKristu. Yes Lord. So wonke okubalelwayo uma uphenduka. Amen. Amen. Uphendukele ekutheni usindiswe. Yes Lord. Ezonweni nasendleleni eziphambene nokulunga kaNkulunkulu nobuqotho kaNkulunkulu. Amen. Uphendukele ukuthi usindiswe. Amen. Ezilingweni zikaSathane. Amen. Ngoba uSathane akaphumulile. Yes Lord. Ingakho kwincwadi yaPeter yokuqala sahluko 5 verse 7. Amen. Amen. Incwadi kaPetru wokuqala isahluko sesihlanu kuyivesi 7. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe. Incwadi thathani inkathazo zenu nenhlupheko zenu niziphonse phezu kwakhe. Ngokuba uyanikhathalela. Ngokuba uNkulunkulu usikhathalele. Qondani, siqonde, qondani, siqonde, nilinde. Uma ulindile umi kwiposition ethize, mekuthiwa ke mhlengi hamba uye estation, Qondani, eBria, qondani, uhambe uyolinda estation sesitimela. Nilinde, Ulinde khona, nilinde. Mawulindile ngesa station awunyakazi, uzothatha lokhu losositimela ositsheliwe ukuthi kufanele usigibele ngesikhathi esiwukuthi uzoma ulinde lapho. Ngokuba ke uma ungakwenzi lokho, isitha senu uSathane sihamba njengebhubesi. uma ungakwenzi lokho uSathane uhleze zungeza. Uma ushiya lo position yakho uhamba indlela oyithandayo ungahlangana nezigebengu. Isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Ungahlangana nezigebengu
zikuhlukanise nomphefumulo wakho noma zikuhlukanise nokukholwa kwakho noma hlangana nomuntombazane ekhohlakele noma kungenzeka noma ngabe yini kuwena ekusukeni kweposition yakho ngokuba yini ke utsheliwe kuthiwa ke ima kule ndawo le unganyakazi ngokuba yile khona uzothathwa khona le uyobekwa kule ndawo efanele ungasuki la ngoba usuka la ngeke usavikeleka. Isitha senu Sathane sihamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. USathane usebenza ngabo bonke abantu, akasebenzi ngezilwane, usebenza ngabo bonke abantu. Uletha intombazane enhle, uletha abangani abahle, uletha imali, uletha umcebo, uletha ngisho udumo. Melanani naye niqinile ekukholweni. Kodwa uma ukholwa wena ulazi izwi loNkulunkulu, melanani uze unyakaziswe ke abangani bazofika bazokutshela ukuthi no, suka le position yokholwa sambe sebumnandini. Melanani naye niqinile ekukholweni. Ngeke uzudidiswe intombazane enhle ngaphandle kodwa ngaphakathi bolile ithi ke asambe siye ekhaya noma sendaweni ukuthi ngoba yini manje wena ke usukhangwe ubuhle bayo walahlekelwa ukukholwa kwakho wakhohlwa ukuthi ubuhle bomuntu buqhamuka enhliziyweni ngokuba lo muntu lowo uma eqonda ukuthi wena umele ile position uzofuna ukulinda nawe ngoba uyawazi ukuthi umvuzo muhle kodwa umuntu ofuna ukususa kwiposition yakho yokukholwa lo muntu lowo. Melanani naye niqinile ekukholweni. Usetshenziswa uSathane. Yayizwa loo nto leyo. Bayakubona uNkulunkulu ucula kahle ekhwayeni. Kwakhona umuntu okushuthayo. Ividiyo yakho yahamba yagcwala umhlaba wonke. Sebeyakubona oproducer bomculo. Sebeyakubiza bathi bafuna ukukusayina. Bese bekusayinile, sebekuculisa izinto ezingahlangene noNkulunkulu. Bakusayinisa amadili, uyeke ukukholwa ushiye iposition yakho yokudumisa uNkulunkulu ngezwi nangephimbo uNkulunkulu akunike lona, uhambe uyodumisa imali, ucule ngamantombazane anqunu, ucule ngotshwala, ucule nangezidakamizwa. Ngenxa yemali. Melanani naye niqinile ekukholweni. Ubutsheliwe kuthiwa mana kule stage. Nayi position yakho, unganyakazi. Uzolinda isitimela esikesikhathi esiwukuthi, isona sitimela osigibela leso kuphela. Wena wafuna ukwehla wenyuka ngesikhathi ulindile uyehle wenyuka ushiye position ulindeleni ngoba uSathane uyehle wenyuka naye uyabhongoza. Nazi ukuthi zona lezi zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Abantu abangenayo uNkulunkulu behlelwa yizona zonke izinto bacabanga ukuthi inhlanhla bathi inhlanhla. Abantu abangenayo uNkulunkulu behlelwa yizona zonke izinto bathi inhlanhla bathi ke isibusiso. Isibusiso sinebusiso zonke kuKristu zokulalela. Lebusiso zokuhlonipha zokuhlakani nokuqonda. Nazi ukuthi zona lezi zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. So uma wena ukholwa noma kuthiwa ke kufika umuntu azokunika imali ethi yakugwazela ukuthi ushintshe indlela oyiyona nangendlela ophila ngayo nangendlela okhuluma ngayo ukuze uzojabulisa yena. Ngeke uzithathe lo mali ngoba uyawazi umvuzo wakho ngaphambili. Ngoba bonke abantu abaweak, abantu abazali manje abazi ukuthi ingane zabo kufanele zibe ama-celebrity, bayazisupporta kuyona yonke imisebenzi engcolile. Ingane encane ngokuba naki nephimbo elihle noma ihlakaniphile iyakwazi uku-acta. Bayithathe ingane bayisebenzise ithuka inhlamba ku-TV. I-acte njengomuntu omdala, iy'ngane ezincane zi-acte engazi ukuthi ziyathandana. Yini efundisayo lapho wena umuntu obhala iscript, wena mzali uthini ngengane yakhe sizokwazi ukuthi ke ikhuluma indaba zothando. Ayisenaso isikhathi sokuba ingane, isinesikhathi sokuthi yenze izinto zezwe. Amen. Amen. Awukwazi ngisho ukuyiyala ingane yakho ngoba awunasay kuyona. Yes Lord. Melanani naye niqinile ekukholweni. Uma umile kwiposition yakho, awusuki kwiposition yakho. Ngokuba yini ke uyawazi umvuzo and uthembekile. Amen. Nazi ukuthi zona lezi zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Mina angikhathali mina ukuthi abantu bathini ngami. As long mina ngizoma kwiposition ngingeze ukwenza into ephambene nemiyalelo kaNkulunkulu. Yebo ngisaphile enyameni bengenza indaba yokumodela. Emodeleni kwami ngenza nemisebenzi ekukhohlakala njengoba u-advertise utshwala. Yes Lord. Ukugqoka ngihambe half naked ngenza ama-shows. Why? Lezo zinto lezo bengizenza ngokungazi kodwa ngithe sengazi ngawufihla umzimba wami. Yes Lord.
Yes, Lord. Ngafuna ukuba ngcwele nokuthi ngilungise phambi kaNkulunkulu ngoba umusa wakhe mkhulu. Amen. Ngayishintsha indlela yokukhuluma. Amen. Amen. Ngakhuluma ngale ndlela uNkulunkulu afuna ngikhulume ngayo ngoba uNkulunkulu uthi ke umuntu ohlakaniphile uyathula ukhuluma ngoba kufanele. Amen. Kodwa isifula sizama ngayo yonke indlela ukuthi sizwakale kodwa sibe sikhuluma izinto eziwubula. Amen. Kwabase-Efesu isahluko sesine. Lalela, insangu ngibhemile. Yes, Lord. Ugwayi nguzwamile. Utshwala ngiphuzile, amaklabhu ngiwahambile. Amen. But akukho nzuzo enhle. Yes, Lord. Konke bekungisegubhiseni. It's either uzovuka esejileni wrong lombhede noma uzovuka ulimele noma uzovuka uzisola ngento ethizo yenzile. Yes, Lord. Amen. Noma uzovuka ejele. Amen. Noma uzovuka esibhedlela. Yes, Lord. Ngoba yini ke? Imoya ezungezile. Imoya kaSathane. Njengoba isho incwadi ukuthi ke zonke lezi zinto zehlela abazalwane basezweni. Amen. Abantu abaweak enyameni. Ngangi-weak enyameni. Amen. Amen. Ngangi-weak enyameni. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesine verse 27. Ningamniki uSathane indawo. Uma ukuthi wena ubeke kwiposition ungasuki kuyona. Ngamnika uSathane indawo. Le engibekwe khona ngabizelwa khona uNkulunkulu athi angipele ngikwenze njengoba ngimi la. Angishumayeleli imali, angishumayeleli ukuthi nginikelelwe. Ngishumayela ivangeli. Amen. EkaKristu. Ukuze kusindiswe abantu njengoba nami ngisindisiwe. Ube uphenduka. Ivangeli elokusindiswa ey'ntweni zomhlaba. Ukuze uSathane ngeke abe nayo indawo empilweni yakho. Amen. So impilo yokufeka ngiyayazi. That's why ngikhuluma ngokuqhosha nangokuthi ke ngibe nesibindi ukuthi ngikhulume ngakho ukuthi kukufa ukufele. Yes, Lord. Ukufa ukufele. Yes, Lord. Kukufa ukujya utshwala. Yes, Lord. Amen. Kukufa ubhema ugwayi. Amen. Kukufa ubhema insangu. Amen. Yes, Lord. Sikhuluma ngezifo uma ukholwa wena osukholiwe uyatshelwa akakwenzi konke lokhu usakholwa ungasakwenza ngoba uyazi kukufa konke lokhu kufa umphefumulo wakho uphila. Amen. Ngoba unika uSathane indawo. Amen. Kukufa ukuthanda ukubuka kwa social media. Amen. Uthi umfana ulokushaya amahlaya wenza amahlaya uhlambalaza igama likaNkulunkulu igama likaJesu Kristu. Amen. Kukufa ukuthi wena uthi umfana ugqoke iwigi. Amen. Uloku advertise amahlaya akho lapha ku social media na ku TikTok. Amen. Kukufa nokubula lokho. Akukho ukulunga lapho ufile esonweni. Amen. uNkulunkulu ungcwele. Yes, Lord. uNkulunkulu uqotho. Amen. uNkulunkulu ulungile nezindlela zakhe. Amen. Asishumayeleli ukuthi thina ke siguqula impilo yakho ukuthi wena uzibone uyisigwili ngoba uNkulunkulu no. Amen. Umcebo wethu umoya ongcwele ubuhlakani kaNkulunkulu ukwesaba isono. Amen. Amen. Wona umcebo nawo ukusaba isono ulunga inhliziyo yakhe ibe msulwa. Yes, Lord. Awukholwa ngokuqonda kwakho ukhona ngokuqonda kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wazi konke uyena osakhile ukuze thina sikholwe kuye nanemisebenzi yakhe hayi ngemisebenzi yethu. Amen. Hallelujah. Imisebenzi yethu ungcola. Siyabonga Nkosi uJesu. You understand? Hallelujah. Imisebenzi yethu ungcola, imisebenzi yenyama iyungcola. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Mekuthi imisebenzi yenyama iyubusiso, why bethi ke abantu ababusizwe bevumela imithetho engalungile yokuthi abantu bakhiphe izisu, bevumela imithetho yokuthi abantu balale bengashadile. Amen. Ngoba ubulungiswa bukho baphila kufeni nabo. Amen. Abanye bapromote indaba yokuthi ke babe kube khona amalungelo ezihlabane ngoba ingane zabo zibahlulile. Ngoba nabo bayihlabane. Amen. Incwadi kwabase-Efesu isahluko 4 verse 17. Yes sir. Ngakho ngisho ngifakaza enkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba abezizwe. Abantu bezizwe abantu abasaphila enyameni abangaphili ngokukholwa abangahambi ngesiphiwo sikamoya engcwele abangahambi ngemiyalelo kaNkulunkulu. So umyalelo uthini? Ngakho ngisho ngifakaza enkosini ngithi lokhu kushiwo kufakazwa enkosini uthi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba abezizwe
ebuzweni bengqondo yabo. Nina abantu enithi niyakholwa ebeningazi ukuthi ukukholwa kwenu kusho ukuthini. Seniyazi manje ukuthi ukukholwa kwenu ukushintsha indlela zakho zokuhamba, uhambe ngendlela efanele ebhalwe phansi efuna uNkulunkulu ukuze wena ube umntwana wakhe, ube indodana noma indodakazi yakhe. Ngoba awukwazi ukuba indodana kaNkulunkulu nendodakazi kaNkulunkulu kodwa wenza izinto zomhlaba. No, Behlelwe emqondweni. benjani? Behlelwe emqondweni. Nehlelo emqondweni ukungcola nobumnyama, nidonguze ebumnyameni. Behlukanisiwe nokuphila. Ngisho yabona uNkulunkulu. Ukuphila yizwi nemiyalelo kaNkulunkulu. Uma ungenakho uhlukanisiwe nokuphila. Ufile uhamba. Amen. Yebo ulungile emehlweni akho. Kodwa ke phambi kaNkulunkulu lezwi lakhe ufile. Behlukanisiwe nokuphila kukaNkulunkulu ngokungazi okukubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yabo. Abantu abaningi bafuna ukukholwa ngendlela ethandwa yibona. Bafele ezonweni zabo behamba. Amen. Yini? Abafuni ukulandela imiyalelo, bahlula abazali babo, bahlula othisha esikoleni. Amen. Abathi bebuthunti bazinikela emanyaleni Ngokuthi bahlekele ubukhali. Umuntu bethi ubukhali ngiyakhumbula esikoleni ukuthi ubukhali ukuthi uhlakaniphile. Amen. Ngoba hlekele ubukhali bakho ubuthuntu. Ufana nommese ongasiki lutho. Yes, Lord. Uplain. Awazi lutho. Umnyama udonguze ebumnyameni. Abathi bebuthunti bazinikela emanyaleni. Abantu bazinikela emanyaleni, bazinikela ekukhohlakaleni, bazinikela ezintweni zasemhlabeni, bazinikela kuzo zonke izimfundiso ezidukisayo, bazinikela kukho konke okuphambene nenhloko kaNkulunkulu, bazinikela kukho konke ukungalungi nokudwanguza ebumnyameni benza amanyala ukuze basebenze ukungcola konke kokuhuheka. Ukuhuheka, ukudukiseka, udukisekile. Konke okwenzayo wenza ukungcola. Yes, Lord. Kokudukiseka. Yes, Lord. Ngokuba uNkulunkulu akaphili kwena. Amen. Wawulungile. Amen. Wathola abangane abangalungile. Wayishiya iposition yakho gibela isitimela wrong ngesikhathi esingafanele. Usuphakiwe lo khona manje usukhipha izisu. Yes, Lord. Wena usubulala abantu. Kade waqala ukuqamba amanga. Kade untshontsha. Amen. Ngoba yini wagibela isitimela wrong? Amen. Amen. Siyabuyisela manje. Sisibuyela kwiposition yakho. Yes, Lord. Ume ulinde. Yes, Lord. Umusa kaNkulunkulu. Yes, Lord. Amen. Qhelelani noSathane nemisebenzi yakhe. Amen. Nayo yonke inkohliso yemisebenzi yakhe. Uphume kulabangani bakhe abangafuni ukugqoka umuntu wesifazane. Uyeke ukufaka izinto zokufakelwa manje. Uyeke ukupenda amehlo. Gqoka ingubo ehloniphekile. Yes, Lord. Wena mfana ugqoka impahla ehloniphekile. Amen. Uyeke ukukepisa ibhluku libe sezansi kwezinto. Engazi ukuthi ke uyindoda ngowenza njalo. Wena uyisifebe somfana. Ufana noMahosha odayisa ngezinqa zakhe. Yes, Lord. Uweak. Amen. KwabaseRoma isahluko 4 verse 6. Yes sir. Njengalokhu noDavido esho uDavide wayibalula indaba ngokubusiswa wakhuluma uDavide ngokubusisa kwethu. Amen. Ukuthi kubaluleka kangakanani ukuthi sibusiswe uNkulunkulu. Amen. Wathini? Njengalokhu noDavido esho ngokubusiswa komuntu uNkulunkulu ambalela ukulunga ngaphandle kwemisebenzi ethi babusisiwe abathethelelwe izeko zabo. Uyabona uma uyisoni sonile ithi incwadi kanjani? Babusisiwe abathethelelwe izeko zabo. It's possible. Amen. Ngayo yonke indlela ukuthi wena uma ushiya isono uza kuthethelelwa. Imisebenzi yakho yonke oyenzile iza kuthethelelwa, uza kuxolelwa. Uma uyishiya, uma uphuma esonweni, uthi uDavide babusisiwe abathethelelwe izeko zabo. Uma uyisoni uyawuthethelelwa ngokuthi ushiye isono. Nabazono zabo zisitshekelwe. Izono zakho zisitshekelwe. Zisuliwe. Amen. Izono zakho zisuliwe ngokuthi usishiyile isono. Amen. Isono sakho asishiywanga, asulwanga uma uqhubeka usenza. Amen. Ngeke uthi ke uthethelelwe
ngoba naku uye kufeke okuzaqamba amanga kuyisono uqamba amanga ngoba yini sifuna abantu abaqotho sifuna abantu abalungile ngokwenhliziyo abamsulwa ababona inkazimulo kaNkulunkulu ngemiyalelo kaNkulunkulu abanike yona bayilandela ngaphandle kokungabaza. Ubusisiwe umuntu inkosi engayi kumbalela isono. Yezindaba. Yes Lord. Ubusisiwe uma inkosi ingasoze yakubalela isono kusho ukuthi yonke into eyisono nento ephambene nemiyalelo nomthetho kaNkulunkulu uyayishiya. Haleluya, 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 uyayishiya. Ngokuba incwadi kaTimothi, I mean incwadi seKorinte sahluko sokuqala, haleluya, noma isahluko sesibili, I mean incwadi yokuqala, incwadi yesibili, ngiphambanisa, incwadi yesibili kwaseKorinte isahluko sesihlanu verse 17. Uyakuthethelelwa izono zakho masusukile kuzona. And yasho incwadi ithi ke lowo verse 17 incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesihlanu. Yes sir. Verse 17. Yebo. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Kanjalo angithi incwadi ithi busisiwe abayakuthethelelwa izono zabo uma sophumile esonweni wangena kuKristu. Wangena, haleluya, haleluya, haleluya. Wangena ngomnyango kaKristu. Wahamba ngale ndlela. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ithi incwadi. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Isidalwa esiwumuntu uyisidalwa sesikuKristu. Uyisidalwa esisha. Uyashiya isono sakho. Uyashiya yonke imimoya engcolile. Uthatha uKristu. Njengoba ehlile uAbraham uNkulunkulu ethi ngiyisihlangu sakho. Amen. Hallelujah, glory to God. Okokuqala asithi Jesu Kristu ngiyindlela neqiniso lokuphila. Amen. Ohamba kimi uyisidalwa esisha. Ohamba kimi uyisidalwa esisha. Bonke okokuqala. Hallelujah, hallelujah. Bonke bukwenza ngaphambilini. Hallelujah, glory to God. Bonke bheka sekuvele hallelujah, hallelujah, glory to God. Bonke kusha kuKristu. Hallelujah, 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 hallelujah. Bonke kusha kuKristu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Bonke hallelujah, glory to God. Bonke hallelujah kusha kuKristu. Bonke okudala hallelujah kudlulile. Izono zakho zithethelelwe ngokuba uzishiyile ngemumva. Weza wazongena nomnyango ngokuba isidalwa esisha. Uze kuKristu wazidela wathatha isiphambano sakho wamlandela. Hallelujah, hallelujah. Konke kuvela kuNkulunkulu. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Asithi Jesu Kristu lokho kuzele inyama kwenyama kodwa kukamoya. Kuzele umoya kungokomoya. Kuzele umoya kungokomoya. Understand? Amen. Isincwadi owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Ukuze sibuyisane ngoKristu. uKristu wayeqotho. uKristu ulungile. uKristu ungcwele. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Ngokwakhe uNkulunkulu. Owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Sibuyisana ngoNkulunkulu ngokushiya izono zethu ngokulandela indlela kaKristu yomngcwele. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye uNkulunkulu oyingcwele. Amen. Ubulungiswa uNkulunkulu afunayo. Engababaleli iziphambeko. Hallelujah. Ngasemabaleli izono zabo. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Ngokuba yini? Hallelujah, hallelujah. Sebeshile izindlela zobumnyama. President, mongameli, shiya indlela zobumnyama. Wena mholi wasepolitiki, shiya indlela zobumnyama. Ebeka kithi izwi lokubuyisana. Wena mthakathi, shiya indlela zobumnyama. Wena sidaba, shiya indlela zobumnyama. Wena sifebe, shiya indlela zobumnyama. Wena mfundisi wamanga, shiya indlela zobumnyama. Wena mpostoli ungayena umpostoli, shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Wena mnesifazane oshumayelayo ongafanele ukushumayela, shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Izindaba. Amen. Wena sikhohlakali,
somthakathi shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Wena nyanga nawe sangoma shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Nawe mthakathi shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Gebengu mphingi shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Wena mthumbi wabantu shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Wena mqambi wamanga shiya indlela zobumnyama. Phendukani. Wena mfanelo nabanye bafana shiya indlela zobumnyama. Hallelujah to God. You understand? Amen. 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 Shiya indlela zobumnyama. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Shiya. Amen. Act 2:38. Incwadi izenzo isahluko sesibili. Verse 38. uPetru wayesethi phendukani. Petru wayesethi phendukani. Phendukani. Yilowo nalowo. Yilowo nalowo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthi uthethelelwe. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Izono zenu fanele zithethelelwe. Siyabona sikhuluma ngani la eBhayibhelini ngokukholwa nokuthethelelwa kwezono zakho. Ngokuthi wena sewuphendukile uyabhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu. Ngaphansi kwamanzi ubhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Awufafazwa ngamanzi uphakamisa izandla. Uyaphenduka ngenhliziyo yakho ubuthi isono. Ubhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele. Uhlukane nezono zakho bese wamukeliswa isiphiwo. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele. Lesithembiso lesi ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Libizwa lonke. Kodwa uNkulunkulu uyabazi engabakhe. Uyabazi abazonamukela izwi baphile ngokukholwa. Ngokuba balizwile izwi. Ngokuba kuthiwa izwi lifika ngakho ukuthi lizwakale. Amen. Elika Kristu izwi lifika ngakho ukuthi uzwe. Chapter 10 verse 17. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hayi ufuna ukunceda seRoma. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi yaseRoma. Hallelujah. Chapter 10 verse 17. Amen. Amen. Hallelujah. Ngakho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Thina sikhuluma ngokukholwa. Oqhamuka ngakho ukuthi uzwe izwi elifanele. Ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. Yayizwa lonto le. Ukukholwa kwakho kuvela ngezwi. Ukuzwa izwi lika Kristu. Hayi ngashemba, hayi umfundisi wakho. Hayi lomthakathi. Kepha ngithi abezwanga yini na? Yebo impela. Izwi labo laphumela emhlabeni wonke. Lezi dole umhlaba wonke. IChina abafuna eChina iBhayibheli, babulala abantu abafuna iBhayibheli. Bakhohlakele. eNdiya welithola leli izwi leli. eChina, eEurope, eAfrika. Amen. iBhayibheli nesisekelo sokuphila. Yes, Lord. And kufanele lezi zihlumayeliwe umhlaba wonke before umhlaba ubhubhe. Izwi labo liphumele emhlabeni wonke. Nokusho kwabo kuye nasemukhawulweni yalakhiweyo. Yonke indawo. Amen. Yonke indawo. Amen. Amen. Phendukani. Amen. Wafakaza nangamanye amazwi. Wasefakaza nangamanye amagama amaningi. Wabayala. Wayesebayala ethi-ke. Wathi zisindiseni. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Bhaphathiswe egameni. Omunye ubhaphathiswa wukho. Amen. Uthu umbhaphathiswa omunye uthole egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu. Noma kuNkosi uJesu. Amen. Baba Nkosi uJesu. Siyabonga baba ukuba alikho elinye igama, ayikho enye indlela esingazuza ngakho ukuphila okungunaphakade. Ngaphandle kwegama lakho Nkosi, ngaphandle kokuphenduka sibhabhadiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Wena oyinkosi nomsindisi. Thinta inhliziyo baba zabantu bakho upholukise bonke ubumnyama nongaqondi. Ngoba izwi lakho liphumile baba kuzo zonke izinkalo zomhlaba. Abantu bakho baba bathinte ngoba wena Nkosi ukwazi ukubathinta. Thina ukho singakwenza kodwa wena Moya Ngcwele izwi ngelakho nembhalo yonke
ingeyakho ukuthi iqondise abantu bakho ibabuyisele ebudlalwaneni nawe Nkosi uJesu. Siyabonga-ke baba ukuthi izwi lakho alibuyele emumva lilambatha. Siyakubonga Nkosi uJesu kuba wena inkosi nomsindisi nokuthi izwi lakho baba liyafezeka konke baba okushilo kuyafezeka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Qhubeka njalo baba ukhazimule esihlalweni sakho sobukhosi. Siyakubonga ngokuthi wena inkosi yamakhosi nokuthi umfeli weimpilo zethu nokuba umsindisi wasindisa baba sidwanguze ebumnyameni kodwa wena wasibiza ngezwi lakho ngoba wena nezwi lakho ni munye. Wasibiza ukuba siphenduke sibhabhatiswe baba kulona igama elithembekile ngombhabhatiso wezwi ngamanzi ngesigezo samanzi ngezwi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane songumusa wenkosi. Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Sithi manje soshiya inamba abantu abafuna ubhabhatiswa noma abafuna ukubuza imibuzo mayelana neBhayibheli ubhuti Bright uzoshiya inamba 066 566 9245. So iphinda 066 566 9245. Jesu Kristu inkosi uze kube phakade. Amen. Sibonga bazalwane siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile ngokumusa ngowayo namandla nobukhosi. Amen. Sithi mayibuse iqhubeke nokuthi ikhazimuliswe igama layo liphakanyiswe. Amen. Amen.